South Africa, our dad. Manish on the beach, shebang. All of my ops, they dead. Why do they gas me up? Baba sasiyathandaza njengoba iBafana Bafana izodlala ngosi sesizothandaza. Bafana Bafana ngicela niqhamuke sizonibhabhadisa inkosi isazosebenza sondela lungale Bafana Bafana. Bafana Bafana, Bafana Bafana, uNkulunkulu emuhle ngiyakubhabhadisa njengoba sizodlala umdlalo omkhulu. Khanda siya! Khanda! Khanda siya! Wakhona! Hey, wena ngibulana wena, uyadana wena. Baba! Hayi ke kuthe kanti kuza eCanada ke emveni kwale Korea. Canada, I'm warning you. Canada. Canada. Yabona ke bafowethu nayi into engayifuni. Yabona le bafowethu angayifuni ke le. Uyabona nje sisuka la siyodlala lena kanti bona bawusidlalisa no Orbit bale World Cup. Badlalisa no Magesi no Chippa United ba World Cup. Hayi bafowethu manini. Bapho Sundowns no Pirates, bapho Sundowns ngo France, bapho Spain ngo Pirates ba World Cup baphi. Okungenani ke uStellenbosch ngo Germany okungenani ke uStellenbosch kungcono akufani. Hayi bafowethu ngeke. Canada. Hayi. Sokufuna ukuthi masithatha le World Cup bese kuthiwa hayi Bafana vele belokhu kudla ngehlathi kudla touchline. Hayi bethu abantu abawiki. Hayi. Sifuna ama team serious bafowethu siyacela nje. Masiqeda ukwendlula lapha sicela i-team yangempela siyacela bafowethu. Ongenani ke mawukuthi behlulekile beArgentina ke okungenani. Hayi. Mina ngizolikhuluma iqiniso ngoba ngisamuntu umuntu onenkinga yakhe lo nkinga leyo. Uyabona manje iFIFA seyaqala yanginyanyisa. Besifuna iArgentina or iGermany or iSpain or iFrance. Hayi lama team nyana lawa wiki lawa. Abo Canada. Yabona ithi ngizonitshela one thing. Canada nibe ready ngoba siyibonisa ibunza ka Drake. Siyibonisa ibunza ka Tory Lanez. Siyibonisa ibunza ka Justin Bieber. Siyibonisa ibunza ka The Weeknd. Siyonishaya. Sifuna ama team serious la. Funa amathima serious ngoba le World Cup siyayithatha whether you like it or not. Sonibonisa izinto engakaze niyibone plus uDrake akafuna ukuza la eSouth Africa ngetieni. Sonibonisa ibunzi sakhe. Sonishaya besifuna iFrance or abo Spain or abo Argentina amathila serious abo Germany. Basingezi Canada. Siyithatha le World Cup lena iFIFA njena lana sidlala ngathi nje ukuthi iyazini sishaya amathima abantu kabuhlungu mara sonibonisa ibunzi labantu lapha. Sonibonisa lapha OVO lapha yana kuyoba Iceman siyosa nomlilo ka DJ Zinhle umlilo namalangabe wavutha umlilo kulo Iceman. Yabona abafana bakithi iCanada izodatshulwa yithina abafana bakithi. Akukwazi bafowethu ukuthi iCanada ingadla bafowethu eBafana Bafana. Bafowethu iCanada sekukhulumeni iqiniso abekho mnandi. Mhlawumbe nje bafowethu babackupa ukuthi bahostile. Ingakho benalowo mfutho loyo. Kodwa nje bafowethu ngeke bafowethu be pound to pound nathi. Sizobashaya ke laba. Yabo. Mhlawumbe la ngizoqala khona ukugwarisheka kancane mase siyodlala neMorocco bafowethu ngoba iMorocco bafowethu iyashisa. UCyprus bafowethu hayi ukora usekore kuwo wonke ama game. Bafowethu sizoba nenkinga kodwa nje bafowethu iBafana Bafana labo bafowethu izodlula kuCanada. ECanada sizoyishaya. Laba baqhushiswa ukuthi bahostile. Hayi lokhu iCanada mina ayangikwazi lutho Nkosi yami. Ngabe siyeke nje. Kodwa yabona ngalendlela esesibambe ngayo manje uma singaqhubeka ngayo singayishintsha. Hayi lokhu kweCanada lokhu hayi kokhala ngaphansi. Hayi angiyazi lutho Nkosi yami eCanada. Mhlambe ningangitshela ngomlando wayo. Mina nje cha. iCanada ngiyazi ukuthi izwe likhona kodwa nje hayi. Ukuthi mhlambe khona into enkulu engibazela yona noma abadlali abakhulu abaphuma eCanada. Mhlambe mina ungalilandeli kahle ibhola. Kodwa nje ukuyiCanada sokugcoba nje ukupitshize sikulahlele siyakula 16 la siyakhona. Sakula sobe siyekele ngitshele iqiniso. Mina sekubuya otebuzangwana. Sesizoba gcoba ngempela lapha esiswini. Hayi ukuyiCanada ngeke
kuthatha amashansi. Ngiyakubona nje kuyajabula kuthiwa sithole iSouth Africa, hey, it's the easiest. ISouth Africa, they were underdogs kuleya group leya. They were ranked number 4 kuleya group leya with 0 points. Ngintshela. But we managed ukuthi singaphumi ngisho kulokhuzana ko best number 3 egroupini, but siphume su number 2. Automatically sa qualifier ekubeni kula 32. So iCanada nkosi yami hayi. Ningajabula nje kodwa ke thina will remain humble. Ngisanda kubona enye ivideo la yama analyst wangale eCanada. Bakhuluma indaba yokuthi njengoba ibafana izodlala neCanada, into enhle leyo for iCanada. Bakhuluma indaba yokuthi if I can quote, but it's a gift. Shuthi nje lezi zaseCanada mayihleli ngalezweni labo becabanga ukuthi bayodlala nathi. Bona engqondweni yabo bayitshela ukuthi bayosigoqa ngengubo. Labantu laba indlela abakhuluma ngayo ngemzansi, bakhuluma kwangazathi ibhola asilazi, like sifike la ngenhlanhla. Yabona lento eyenzeke against iMexico was a blessing in disguise, intshele mina. This was a blessing in disguise because ama-team amaningi awasihloniphi. Bayitshela ukuthi asikho mnandi, kanti lezi zethu zimnandi. Lezi zethu zimnandi. People watched that Mexico game and they thought that's the best of SA. And they thought against South Korea sibe nenhlanhla. There was not luck. There was brilliance from our boys. And now because of this, sizobagoqa ngengubo labantu. Sizobagoqa ngengubo. iCanada ize ngomqondo ukuthi asikho mnandi, sizoyigoqa ngengubo. 3 players marimzansi kuzofanele wagade lapha. Khona le abathu Justin. Idlala lapha phambili kwiCanada igqoka u10. Umnandinyana. Khona le abathu Larin ugqoka u9 udlala lapha phambili naye. Udlalela iSouthampton lapha kwi-championship. Umnandinyana naye. Bese lapha esifini kunentwana ena 23 or 24 bathu Nathan Saliba. Hey. Umnandinyana naye. If you can contain those guys, chai.